asikwazi ukuluswa njengezimbuzi sishonishwe ngapha sishonishwe ngapha. Kufanele ukuthi sihloniphane, sihloniphe umthetho. Ngenkathi ngisalula inkululeko ngangawuhlonipha umthetho wabacindezeli. Bangibamba bangifaka ejele ngathi bangibambe ngoba benamandla ngingenawo. Beneyinsimbi, benezibhamu, benakho konke. Ngeke ukuthi sengikhululekile ngalwa ebese ngibanjwa yilabo bathi kunombuso wentando yeningi okufuhlonishwa khona umthetho kodwa bona bangawuhloniphi. Ngiyaphila. Angazi ukuthi abameli bothini kodwa mase kufike egcineni kimina uyosithatha sami isinqumo. Ngiyabonga ke nje bafowethu induna. Bonga kakhulu ukuthi nivele nizongibona njengoba ngisabhekene nalenkinga. Mhlawumbe izwe kufanele balibone ukuthi isizwe asiyithandi lento. Sokuphela amashumi 2 eminyaka ngilandelwa ngamacala namhlanje ngeke ngikutshene ukuthi ngonani. Ngisho lichithwa icala liyabuyiswa uhulumeni. Laze lachithwa ngisho igaba ezintathu. Laze lachithwa abamangala uqobo. Kodwa balibuyisa. Angazi ukuthi ngenzani. Ngoba phela labantu abale phezulu. Ngeke umbuze nokumbuza. Asibaboni ngisho odwendweni. Kambe umuntu ukumbuza. Abantu nje abahlala lela singazikhona. Kodwa kangibonge bafowethu, ngibonge nonke. Ngikuthatha kakhulu lokho angikuthatha kancane. Ngicabanga ukuthi nabantu bayabona ukuthi nampa abaholi babo beyinsizwa zesizwe bayakhuluma. Mhlawumbe kufanele nababone ukuthi ayincane le ndaba. Kodwa kangibonge nje ukuthi ngiyodonsa ejele ishumi lenyanga nenyanga ezinhlanu. Angazi ukuthi ngoneni. Angizwanga nje bengixoxa laphana into engizwe beyikhuluma babephendula inkulumo yami yepolitiki. Nabe bekhuluma politiki yokuthi baphula umthetho. Kodwa kabameli bami bathe bazoke babhale nabo ngokomthetho babatshena ukuthi lesigweba silungile. Angiyazi ukuthi uhamba iphelele phi leyo. Kodwa lapha ezoba nzima khona uma kuthiwa angiyodonsa ejele ngingonanga lutho. Nami ngihambe nje impela ngiyongena Kimina ngibonisa ukuthi abaphathi bomthetho mhlawumbe nabaphathi bezwe abazi ukuthi ukuphathwa kwezwe kusho ukuthini. Nokuphathwa komthetho kusho ukuthini. Awuthi uma unikezwe amandla ubusudlala ngawo. Ngoba bangenza ukuthi kube nomonakalo omkhulu ezweni obungeke kube khona. Kunjalo. Ngiyethemba ukuthi nokukhumbula ukuthi nangenkathi kwakhiwa le commission ngabatshela ukuthi bayokhala ngelinye la. Ngoba benza into engenziwa alikho izwe lake lathi awungiphenye nguhulumeni nje. Alikho nelilodwa. Uma wenza lokhu kusho ukuthi awulazi ukuthi izwe lisho ukuthini. Ngoba izwe nelizwe linemfihlo zalo, linezinto zazo engakhulunywa ngazo. Awukwazi futhi ukuthelisa abantu bethi asiyithandi lento uyenze ngoba uduphethe umthetho. Cabanga ukuthi ukukhuza kwenu induna zami ezingiphethe kubalulekile. Mhlawumbe abasiphethe kufanele bazi ukuthi baphethe abantu. Asikwazi